Siyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, okhulumayo uMakampendulo, uthandazile kaKristu. Bazalwane, sibingelela-ke bonke abazalwane, ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela ekhaya elikhulu KwaMaphumulo, ekhaya labafundi, ngibingelele abazalwane bonke ezindaweni zonke ngokwahlukahlukana. Bazalwane, sizoletha i-report. Haleluya, since namhlanje kuwusuku lwe-report. Ngizoqala ngixolise-ke bazalwane ukuthi last time ngakhuluma ngokuthi sizokwenza i-discerning spirit bazalwane, ngoba sase kuma-gift of the spirit. So ngixolisa kakhulu bazalwane, sithe ukuyimisa kancane ngoba isifundo engisenza namhlanje si-overdue, fana ngabe kade senziwa. So ngixolisa kakhulu bazalwane. So namhlanje-ke sizofunda, ngisho kanjalo. Namhlanje sizokhuluma ngokudela konke, ukuthi kuyini ukudela konke, ukudela konke ngabe kuyini? Okay bazalwane, so-ke ukudela konke kungukungena esabatheni likaNkulunkulu, ukungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Uma ngithi ukudela konke, ngisho ukuzidela wena udele i-world system. Lokho kungukudela konke, kungena esabatheni likaNkulunkulu, ukungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Haleluya. Sizovula-ke bazalwane, sizoyiqala nje laphaya emuva ku-Isaiah 56 verse 1. Isaiah 56-ke verse 1 bazalwane, sizofunda from uverse 1 sizogcina kuverse 2. Ufundeka kanje. Usho kanje uJehova uthi, gcinani ukwahlulela, nenze ukulunga, ngokuba insindiso yami iseduze ukuba ifike, nokulunga kwami ukuba kwambulwe. Verse 2. Ubusisiwe umuntu owenza lokhu, nendodana yomuntu ebambelela kukho, ogcina isabatha engaloni, osibamba isandla sakhe ukuba singenzi nakuphi okubi. Ayibonge Inkosi. Bazalwane, so lana sithola uNkulunkulu ukhuluma ngomprofethi u-Isaiah, usinikeza umyalo. Haleluya. Usinikeza umyalo ngeNkosi yethu uJesu, usinikeza umyalo ngeNkosi yethu uJesu, ekhuluma ngomprofethi u-Isaiah. Haleluya. Sizoyichaza kahle-ke bazalwane kusukela kuverse 1. Okay. Uthi, usho kanje uJehova uthi, gcinani ukwahlulela. Sibheke-ke bazalwane ukuthi kuyini ukwahlulela. Lithizwi masigcine ukwahlulela. Kuyini lokhu kwahlulela kuthiwa asikugcine na? Haleluya. So-ke bazalwane, sizoya laphaya kuJohana 3 verse 19, okhuluma ngokuthi kuyini ukwahlulela. Haleluya. Kuyini ukugcina ukwahlulela? Ngithe bazalwane sifunda kuJohana 3 verse 19, ofunda kanjena. Ukwahlulela kuyilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni, kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya, ngokuba imisebenzi yabo ibimibi. Haleluya. So ukugcina ukwahlulela, ukwahlulela yilokhu ukuba ukukhanya kufikile. Ayibonge Inkosi. Okusho ukuthi masazi ukuthi ukukhanya kufikile. Bazalwane, ngicela siphinde siyobheka kuJohana 1
verse 4 kuya ku-5 sibheke-ke lokhu kukhanya ukuthi kuyini lokhu kukhanya kuthiwa asikugcine sikwamukele. Ayibonge Inkosi. Ayibonge Inkosi bazalwane. uJohane 1 verse 4 kuya ku-5. Okay-ke, ngicela bazalwane sivele siqale ku-verse 1 ukuze siyizwe kahle. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, yena loyo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Verse 3, konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Verse 5, ukukhanya kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Ayibonge Inkosi. So-ke bazalwane, uma kuthiwa masigcine ukwahlulela, kuthiwa ukwahlulelwa kahle kahle, ukugcina ukwahlulela, ukugcina ukukhanya. Asazi masazi ukuthi ukukhanya kufikile ezweni, sikwamukele. So sinikwa loyo myalo ukuthi sigcine ukwahlulela ngokuthi sazi ukuthi ukukhanya kufikile ezweni, sikwamukele. Ukugcina ukwahlulela bazalwana kuwukwamukela ukukhanya kokuphila kwabantu, njengoba izwi lisho laphayana kuJohane 1 verse 4 kuya ku-5 ukuthi ukukhanya lokho, ukukhanya kokuphila kubantu, ukhanya kokuphila kwabantu bazalwane kungulizwi likaNkulunkulu. Njengoba sifundile nje ukuthi ekuqaleni wayekhona ulizwi, kungulizwi likaNkulunkulu. Ulizwi likaNkulunkulu-ke nguJesu Kristu, uJesu Kristu oyinsindiso yabantu. So-ke bazalwane, siyalelwa ukuthi kufikile ukukhanya okunguKristu Jesu, thina masikwamukele ngoba kufikile ebumnyameni, kodwa ubumnyama akukwamukelanga. So siyalwa thina ukuthi sikwamukele ukukhanya okungulizwi likaNkulunkulu, okunguKristu Jesu, okuyinsindiso yabantu. Ayibongwe Inkosi. So-ke bazalwane, sesichazile ukuthi kuyini ukwahlulela. Ukwahlulela, ukugcina ukwahlulela, ukugcina ukukhanya. Haleluya. Ukwamukela insindiso enguKristu Jesu. Ayibongwe Inkosi. Bese siyaqhubeka-ke bazalwane siyofunda besisakhuluma ngokugcina ukwahlulela. Haleluya. Lisho kanje lithi Isaiah 56 verse 1 usho kanje uJehova uthi gcinani ukwahlulela. Okay, nenze ukulunga. Kuthiwa senzeni okunye futhi, kuthiwa masenze ukulunga. Then-ke bazalwane, asibheke ukuthi kuyini lokhu kulunga okuthiwa masikwenze. Kuthiwa senze ukulunga. Kuyini ukulunga? Haleluya. Sizokubheka kuGenesis 15 verse 1 kuya ku6 ukuthi kuyini ukulunga lokhu okuthiwa masikwenze. uGenesis 15 verse 1 kuya ku6 bazalwane, kufundeka kanjena. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova ku-Abraham ngomlomo, ngombono. Okay, emva kwalokho kwafika izwi likaJehova ku-Abraham ngombono lithi, ungesabi Abraham, ngiyisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Haleluya. Verse 2, kepha u-Abraham wathi, Nkosi Jehova, uyakungiphani na? Ngihamba nginganamntwana, indlalifa yendlu yami u-Eliyezeri waseDamaseko. Verse 3, u-Abraham wathi futhi, bheka, awunginikanga. Haleluya. Awunginikanga nzalo,
bheka inceku yendlu yami iyakuba yindlalifa yami. Verse 4, bheka izwi likaJehova leza kuye lathi, lona akayikudla ifa lakho, kepha oyakuphuma ezibilini zakho uyakudla ifa lakho. Haleluya. Wakholwa, uverse 5. Uverse 5 ufundeka kanje, wamphumisela ngaphandle, wathi bheka ngasezulwini, ubala izinkanyezi, uma ungazibala, wathi kuye, kuyakuba njalo inzalo yakho. Verse 6, wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwaba ngukulunga. Ayibonge Inkosi. So bazalwane, from verse 1, Genesis 15 verse 1 kuya ku-6, kuchazwa bazalwane ukuthi kuyini ukwenza ukulunga. Lapha kuverse 6 kuyavela ukuthi ukwenza ukulunga ukukholwa yizwi likaNkulunkulu. Ayibonge Inkosi. So uNkulunkulu ngomprofethi u-Isaya usiyalela ukuthi iyeza insindiso enguKristu Jesu, kodwa masiyamukele. And then uphinde futhi usiyalela ukuthi masikholwe. Ayibonge Inkosi. Masikholwe yizwi likaNkulunkulu. So ke ukwenza ukulunga ukukholwa yizwi likaNkulunkulu, siyalelwa ukuba sikholwe yizwi, silithathe silenze linjengoba linjalo. Ayibonge Inkosi. Sikholwe yilo bese siyalenza. So ke bazalwane, u-Isaiah 56 uNkulunkulu usiyalela ukuba Inkosi uJesu iyeza. Ayibonge Inkosi. Insindiso iyeza, masiyamukele mese sigcina mese senza ukulunga okungukukholwa yizwi likaNkulunkulu. Siqhubeke ke bazalwane, sibuyela ku-Isaiah 56 verse 1. Yes. Usho kanje uJehova uthi, gcinani ukwahlulela, sesikhulumile ngokwahlulela, nenze ukulunga, sesikhulumile ngokulunga, ngokuba insindiso yami iseduze ukuba ifike. Insindiso kaNkulunkulu inguJesu Kristu, nokulunga kwami kwambulwe. Haleluya. Kulunga kukaNkulunkulu. Haleluya. Ukulunga besakhuluma ngakho, ukulungwa komuntu, ukuthi umuntu akalunge ngokukholwa izwi likaNkulunkulu. Then ukulunga kukaNkulunkulu kunguJesu Kristu. Haleluya. Verse 2 ke bazalwane, uthi verse 2, ubusisiwe umuntu owenza lokhu nendodana yomuntu ebambelela kukho, ogcina isabatha engaloni, osibamba isandla sakhe ukuba singenzi nakuphi okubi. Haleluya. Kuverse 2 siphinde bazalwane, yes, kuverse 2 siphinda sinikwa omunye futhi umyalelo ngumprofethi u-Isaya. Le ndaba bazalwane iprofethwa ngumprofethi u-Isaya, ayikakafiki Inkosi uJesu. Sinikwa umyalelo Inkosi uJesu ingakafiki. So uverse 3, okay, uverse 2 uthi ke ubusisiwe umuntu owenza lokhu nendodana yomuntu ebambelela kukho. Haleluya. So sithola ke bazalwane umyalelo ukuthi masenze lokhu nendodana yomuntu ebambelela kukho. Umyalo wokubheka uJesu ke manje bazalwane, ukwenza lokhu yena akwenzayo. Hayibonge Inkosi. So sinikwa umyalelo ukuthi uJesu ke mayisefikile sesenza lokhu ayekwenza uJesu, sesizobheka uJesu, silandele yena bese siyamfuza. Ayibonge Inkosi, simlingise. Ushiwo njalo la umyalelo esiyalwa ngawo ukuthi ke asibheke Inkosi uJesu, silandele, silingise. So ke bazalwane, sizolinka leli vesi nevesi eliku 1 John 2:6. Ayibonge Inkosi. 1 John 2 verse 6.
1 John 2 verse 6 ofundeka kanjena. Lowo othi uhlala kuye yena umelwe ukuhamba njengalokho ahamba yena. Ayibonge Nkosi. Lithini? Lowo othi uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokho ahamba yena uJesu. Ngakho-ke bazalwane, sinikwa umyalelo wokuthi uma sihlala kuJesu Kristu kumele sihambe njengalokhu ahamba yena. Haleluya. Sihamba njengoJesu-ke manje bazalwane. Sinika umyalelo omusha ukuthi sesibheka uJesu, senza konke okwenziwa nguJesu Kristu. Silandela uJesu, silingisa uJesu. Ayibonge Inkosi. So yilokho okusho uverse 2 uma kuthiwa ubusisiwe umuntu owenza lokhu nendodana yomuntu ebambelela kukho. Ebese liqhubeka izwi lithi ogcina isabatha engaloni. Haleluya. Ogcina isabatha engaloni, engaloni, osibambe isandla sakhe ukuba singenzi nakuphi okubi. Siphinde sinikwa futhi omunye umyalelo bazalwane othi okay, uJesu uyaligcina isabatha. Ayibongwe Inkosi. uJesu ugcina isabatha, akaloni, ubamba isandla sakhe singenzi nakuphi okubi. Ayibonge Inkosi. uJesu unjani bazalwane? Uyaligcina isabatha. So ayikho indaba yokuthi kuKristu aligcinwa isabatha. uJesu uyaligcina isabatha, akaloni, futhi ugcina izandla zakhe zihlanzekile. Ake sibheke-ke bazalwane ukuthi liyini leli. Okay, ake sibheke-ke bazalwane ukuthi-ke isabatha liyini. Yes, ukuthi liyini isabatha. uJesu uligcina angaloni usuku lwesabatha. Haleluya. Uthi uJesu uyaligcina isabatha, akaloni. Sibheke uJesu-ke manje ukuthi uligcina kanjani isabatha. Liyini-ke bazalwane isabatha leli uJesu aligcinayo engaloni, futhi elenza izandla zikaJesu Kristu zihlale zihlanzekile. Haleluya. Uma sibheka-ke isabatha ukuthi liyini, isabatha kwawusuku lokuphumula emsebenzini yenyama. Ayibonge Inkosi. Kwakuwusuku olwaluhlukaniselwe uNkulunkulu, usuku olungcwele lukaNkulunkulu, usuku olwalumvimbela umuntu ukwenza imisebenzi yenyama. Lolu suku lwalenzelwe abantu bakaNkulunkulu abasebenza imisebenzi yenyama. Haleluya. Abasebenza imisebenzi yenyama izinsuku zonke, ukuthi ngosuku lwesikhombisa bangayithinti leyo msebenzi. Ayibonge Inkosi. Lolu suku lwaluwusuku olungcwele, usuku lukaNkulunkulu. Ayibonge Inkosi. So-ke bazalwane, laphaya kuMatthew 12:5 bazalwane, ake sifunde uMateyu 12 verse 5. Matthew 12 verse 5. Futhi anifundanga yini emthethweni ukuthi ngesabatha abapristi bayalona isabatha ethempelini bangabi nacala na? Kodwa ngithi kini, sifunda uverse 5 kuphela, ukuthi abapristi bayalona isabatha. Lithizi futhi anifundanga yini emthethweni ukuthi ngesabatha abapristi bayalona isabatha ethempelini. Ayibonge Inkosi. So-ke bazalwane, lolu suku masifunda kuMatthew 12 verse 5 kuvela ukuthi lolu suku lwalungabavimbi kodwa abapristi emsebenzini wabo, ngoba bona babesebenza umsebenzi kaNkulunkulu zinsuku zonke. Izandla zabo zazihlenzi zihlanzekile ngoba babengawenzi omunye umsebenzi ngaphandle kaNkulunkulu. So bona babelona isabatha bangabi nacala. Ayibonge Inkosi. kuMatthew 12 verse 15
Matthew 12 verse 15 ake simbheke bazalwane. Ngiyaxolisa bazalwane, uMatthew 12:5. Ngakho-ke uMatthew 12:5 bazalwane usivezela ukuthi abapristi bona babehlukanisela uNkulunkulu. Ayibonge Inkosi. Babenza umsebenzi kaNkulunkulu zinsuku zonke. Babehlezi besesabatheni. Hallelujah. Babehlezi besesabatheni, babehlezi besekuphumuleni kukaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi babengenzi msebenzi ngaphandle kokwenza umsebenzi kaNkulunkulu wona wodwa. Ayibonge Inkosi. So-ke bazalwane, usuku leSabatha lalungabavimbi bazalwane abapristi ukuba basebenze, kodwa lwaludalelwe ukuvimba abasebenza umsebenzi okungewona okaNkulunkulu. Ngokuthi bazalwane, ngokuthi kube khona usuku lweSabatha lesikhombisa ukuze baphumule bazalwane, bakhumbule uNkulunkulu ngalolu suku. Ayibonge Inkosi. Ngakho-ke uMatthew 2 uMark bazalwane, uMark 2 Mark chapter 2 verse 27 ku-28. Yebo bazalwane, yingakho kuMark 2:27 kuya ku-28 lithi izwi iSabatha lenzelwe umuntu. Haleluya. Lenzelwe umuntu. Nalapho akukhulunywa ngaye wonke umuntu, kodwa kukhulunywa ngomuntu ongenzi okukaNkulunkulu. Yes bazalwane, osebenzela isisu sakhe noma osebenzela izidingo zakhe. Ngakho-ke bazalwane, iSabatha lenzelwa lowo muntu ukuba aphumule. Haleluya. Hhayi ukuthi umuntu wenzelwa iSabatha. Ayibonge Inkosi. Ngakho-ke izwi bazalwane libeka ngokusobala ukuthi iSabatha lenzelwa umuntu. Ayibongwe Inkosi, ukuze umuntu aphumule. Ngakho-ke uJesu bazalwane, siyazi ukuthi uJesu ungumpristi omkhulu. Wayesebenza nsuku zonke, even nangalo isuku leSabatha, ngoba wayenza umsebenzi kaNkulunkulu kuphela. Ayibonge Inkosi. Siyakuthola lapha kuHebrews 8:1 ukuthi uJesu Kristu ungumpristi omkhulu. Siyakhumbula ukuthi iSabatha alibavimbeli abapristi ukuthi basebenze ethempelini ngoba basebenza umsebenzi kaNkulunkulu. ISabatha lenzelwe labo abangawenzi umsebenzi kaNkulunkulu. So abenza umsebenzi kaNkulunkulu iSabatha lalingabavimbi. Ayibongwe Inkosi. So-ke Inkosi uJesu since ingumpristi omkhulu, iSabatha alimuvimbi ukuthi angawenzi umsebenzi kaNkulunkulu. iSabatha alibusi uJesu, libusa labo abenza imisebenzi yabo, hhayi ekaNkulunkulu. Yena alimbusi uJesu Kristu iSabatha, nguye obusa iSabatha. Yingakho kuMatthew 12 verse 8 athi uJesu Kristu yena uyinkosi yeSabatha, ngoba yena bazalwane uzogcwalisa kahle kahle iSabatha. Ayibonge Inkosi. Uzogcwalisa iSabatha. Ngakho-ke umuntu nomuphi umuntu uma emukela uJesu abe inkosi nomsindisi, emulandela, enza intando kaJesu Kristu, emlingisa, ungenile eSabatheni likaNkulunkulu. Uma amukela uJesu abese enza okuyintando kaNkulunkulu, asebenza umsebenzi kaNkulunkulu, akudele konke okwezwe, wenza usengenile eSabatheni, ungenile ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Haleluya. So-ke bazalwane, yingakho-ke sithola uJesu ukuthi yena wayelona iSabatha. Siyambona bazalwane kuMatthew 12 verse 13. uJesu uphilisa umuntu ngeSabatha. Bazalwane, ngifisa siqale laphayana kuverse 9. uMatthew 12
chapter 12 verse 9 ufunda kanje, wamuka lapho wangena esinagogeni labo, bheka kwakukhona umuntu onesandla esishwabeneyo, bambuza bathi, kuvunyelwe yini ukuphulukisa ngesabatha na? Ukuze bamangalele. Kepha wathi kubo, ngumuphi umuntu kini enemvu eyodwa uma iyelele emgodini ngesabatha ongayi kuyibamba ayikhiphe na? Verse 12. Pho-ke umuntu udlula imvu kangakanani? Ngakho-ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngesabatha. Haleluya. Athi u-13, khona wathi kulowo muntu, yelula isandla sakho. Wayeseselula, isasinda saba njengesinye. Ayibonge inkosi. So siyayibona inkosi uJesu ukulapha bazalwane, iphilisa umuntu ngesabatha. Uthi isabatha lingelokwenza okuhle. Okuhle ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, ukwenza umsebenzi kamoya. So uJesu Kristu wayenza umsebenzi kamoya. Ayibonge inkosi. Wayengenza umsebenzi wenyama, wayenza umsebenzi kaNkulunkulu. Wayengenza imisebenzi yenyama bazalwane. uJesu Kristu wayenza imisebenzi kaNkulunkulu kuphela. Siyakuthola laphayana nakuMatthew 4 verse 23 kuya ku-24 kufundeka kanje. 23 to 24. uJesu walihamba lonke laseGalile efundisa emasinagogeni abo, eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa abantu ezifeni zonke nasebuthakathakeni bonke. Udumo lwakhe lwezwakala ezweni lonke laseSiriya. Baletha kuye bonke abagulayo, abaphethwe izifo ngezifo nobuhlungu, nabakhwelwe ngamadimoni, nabanesithuthwane, nabafe uhlangothi wabaphulukisa. Ayibonge inkosi. So siyabona bazalwane ukuthi uJesu Kristu wayesebenza umsebenzi kaNkulunkulu zinsuku zonke, ephulukisa abantu, eshumayela ivangeli, ebafundisa abantu. Wayenza umsebenzi kaNkulunkulu wona wodwa. Ngakho-ke bazalwana, uma sonke thina esamukela uJesu senza lokhu uJesu abambelela kukho, simlingisa ngakho konke, singabapristi nathi njengaye. Simelwe ukusebenza umsebenzi wabapristi nsuku zonke, ukusebenza umsebenzi bazalwane, umsebenzi kaNkulunkulu nsuku zonke. Singenzi imisebenzi yethu ney'dingo zethu. Ngalokho bazalwane, egameni likaJesu siyaligcina isabatha, asiloni, futhi sigcine izandla zethu zihlanzekile. Ngokwenza lokho singenile esabatheni, ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Ngifisa bazalwane siziqonde, kugxile kithi ukuthi singabapristi embusweni kaNkulunkulu. Okwethu kushumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu zinsuku zonke, siphume ekusebenzeleni umbuso kaSathane nokusebenzeleni isiso. Ngifisa-ke bazalwane sifunde u1 Peter 2 verse 5 no verse 9. Ufundeka kanje bazalwane. u1 Peter chapter 2 verse 5 ufunda kanje, nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Iminikelo yakomoya bazalwane ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu wona wodwa. Siphinde bazalwane siye kuverse 9. Kepha nina niluhlango olukhethiweyo, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza niphume ebumnyameni ningene kukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Ayibonge inkosi. So ngifisa bazalwane kugxile ey'nhliziyweni zethu ukuthi thina seluhlango olukhethekileyo, singabapristi, ubupristi bobukhosi, siyisizwe singcwele, abantu abazuziweyo,
Owethu umsebenzi, bazalwane, ukuthi sishumayele ubukhosi bukaNkulunkulu, ubukhosi balowo wasibizayo. Ayibongwe inkosi. Siphume ezweni, siphume embusweni wobumnyama, sidele konke, kodwa bazalwane senze umsebenzi esabizelwa wona emhlabeni. Ayibonge inkosi. Bengifisa nje bazalwane kugxile ey'nhliziyweni zethu ukuthi singobani, singabapristi, kumele senze umsebenzi kaNkulunkulu zinsuku zonke. Haleluya. Yingakho-ke bazalwane, inkosi uma ifika emhlabeni, inkosi uJesu ithi laphaya kuLuke 9:23, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele. Ayibonge inkosi. Ithi yes bazalwane, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele. So kuyini bazalwane ukuzidela? Uthi umbuzo, kuyini ukuzidela? Ukuzidela-ke bazalwane, ukudela ukuphila kwakho, udela obekuyinzuzo kuwe, udela okuthandayo, wenze okuthandwa nguKristu. Yilokho ukuzidela. Uzafakaze uPaul bazalwane kuFilip 3:7 no-8 athi bazalwane, ngicela siyivule uFilip 3:7 kuya ku-8. Ukhuluma ngokuzidela nangokudela konke uPaul. Yebo bazalwane, umpostoli Paul ukhuluma kanje, verse 7, kanti-ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizoze uKristu. Okusho ukuthi-ke bazalwane, uma wamukela uJesu Kristu kumele uzidele. Isho njalo inkosi ithi umuntu makazidele. Siyamthola umpostoli Paul la uyachaza ukuthi naye konke wakushaya indiva ngenxa kaKristu. Haleluya. Uthi konke wakushaya izibi ukuze azuze uKristu. Lokho kuchaza ukuthi awukwazi ukuzuza uKristu uphinde uzuze nezwe. Ayibongwe inkosi. Amen bazalwane. Yes, sishilo sathi inkosi uJesu ithi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele. Haleluya. Sesiyachaza ukuthi kuyini ukuzidela. Ke okulandelayo uthi athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Ayibongwe inkosi. Kuyini ke bazalwane ukuthabatha isiphambano sakho ulandele uJesu Kristu imihla ngemihla? Siyini leso siphambano? Ayibonge inkosi. Ukuthabatha isiphambano bazalwane ulandele uJesu kusho bazalwane, haleluya, ukumela izinhlupheko ngenxa kaKristu, ukuthukwa ngenxa kaKristu, ukushawa, ukuzingelwa, ukuhlanjalazwa ngenxa kaKristu, ukuhlukunyezwa ngenxa kaKristu. Kusho lokho bazalwane. Uma singenza isibonelo nje esihle kakhulu bazalwane, singasenza ngo-1 Corinthians 4:10 kuya ku-13. Ayibonge inkosi. Yebo bazalwane, 1 Corinthians 4:10 kuya ku-13 kufundeka kanje bazalwane, thina siyiziwula ngenxa kaKristu. Ayibonge inkosi. So sikulindele ukuthi thina siyokwenziwa iziwula ngenxa kaKristu, kepha nina nihlakaniphile kuKristu. Thina sibuthakathaka, kepha nina ninamandla. Nina niyadunyiswa, kepha thina siyadunyazwa. Kuze kube yisona leso sikhathi silambile, somile, sihambaze, siyamuhluzwa, okusho ukuthi siyashawa, siyimihambima, siyakhandleka, sisebenza ngezandla zethu, sithi sithukwa sibe sibusisa, sithi sizingelwa sibe sibekezela, sithi sihletshwa sibe siphendula kahle, senziwe kungathi siyinsila yezwe, umphucuzo wezinto zonke
kuze kube phakade. Bazalwane, haleluya, uverse 13. Kuze kube yimanje. Ngiyabonga, ngiyaxolisa bazalwane, kuze kube yimanje. So umzalwane, bazalwane, ukuthabatha isiphambano sakho imihla ngemihla kuyilokhu-ke ukuthi bazalwane, ukuthabatha isiphambano ukulindela ukuthukwa ngenxa kaKristu, ukuhlukunyezwa ngenxa kaKristu, ukuhambaze ngenxa kaKristu, ukulamba ngenxa kaKristu, ukushawa ngenxa kaKristu. Ukuhamba bazalwane, uhambo lukaKristu kuhamba nokuthwala isiphambano sakho imihla ngemihla. Ayibongwe Nkosi. So-ke bazalwane, ngicela ukuyibamba lapho okwanamhlanje. Sizoqhubeka nokuhlaziya ivesi, sihlaziya leli vesi uMatthew, uLuke 9 verse 23. Sesikhulumile ngokuthi uJesu Kristu uthe asizidele, sachaza ukuzidela, sachaza ukuthi yini ukuthabatha isiphambano. So next time sizobe sesingena kwimihla ngemihla ukuthi kuchaza ukuthini uma kukhulunywa uNkosi Jesu ithi umuntu othanda ukuza emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla. So next time bazalwane, siyaqhubeka nesifundiso sokudela konke, haleluya, esithe ukudela konke kungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, kokungena esabatheni likaNkulunkulu. The more ukholwa yizwi likaNkulunkulu, yes, singena kukho ngokukholwa. The more ukholwa yizwi likaNkulunkulu, ushiya i-world system, unamathela ezwini, ukholwa izwi likaNkulunkulu ulenza. That is the more wena ungena ekuphumuleni kukaNkulunkulu, ungena esabatheni likaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi uJesu. Ngiyanithanda bonke bazalwane, egameni likaJesu iNkosi nibusise. Amen.